Siyabonga Baba, siyabonga kumkani wabokumkani. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sithe Ebeneza Baba. Sanibonani babukeli, igama lami ngingumthokozisi, ngingowaciphe ekhulu, ngisuka le kwaNongoma ehlala Nkosi. La engikhona ke namhlanje ngisempangeni endaweni okuthiwa kusesigaganeni. Ngike ngumuntu othanda umculo wokholo, ngiyakholwa ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Angikubona ngingangehlukanisa naye. Ngikhona ke lana ke empangeni, ngiye ngabizwa umfethu uLungelo wakaZuma kwi recording uCwecwe recording. Wathi ake ngivele ngapha ke ezokhombisa ababukeli ukuthi kukhona indoda yakacebe ekhulu ehlabelelayo. So ngase ngiphuthuma ke nami ngathi hayi ake ngiqhamuke mfethu ke ngizobona ukuthi kuyasebenzeka yini. Cha sisebenzile ke bafowethu, noma sisazoqhubeka akugcini khona la, sisazoqhubeka nomsebenzi. Engikuthande kakhulu kubhuti uLungelo ukuthi uyakhona ukubekezelelana. Ukuba sestudio bazalwane akukho lula. Akukho lula, kuyasetshenzwa ngempela. Ngeke uzubona abantu sebephumelele ngokummusic uyitshena ukuthi hayi konke kuhambe kahle. Kuyasetshenzwa, akulalwa kuze kulalwe kuseni, isikhathi sokuphumula sikho. So ngiyabonga kakhulu ukusebenzisana nobhuti uLungelo. Kusazoqhutshekwa ke, nilindele okukhulu bazalwane kukho konke. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angihlanganise nalo baba ukuthi sizosebenza ngalendlela. Kuningi esizokwenza bazalwane no music video. Uma kuvuna isikhathi kukhona isikhathi kuzokwenzeka na TikTok. Ngizovela vele neyingoma. Haleluya. Ngiyacela bazalwane isupport kakhulu. Ngiyayidinga kakhulu isupport. Ngumuntu othandayo kakhulu umculo wokholo. Angutshontshe, ngiyakholwa because abanye abantu uma bengena ku-music wokholo, abanye beza ngokuthi bafuna ukudla, bafuna imali. Kanti akunjalo, awukwazi utshontsha into yomuntu ungazani nayo. So ngiyamkholwa uNkulunkulu, ngiyakholwa yizwi lakhe ukuthi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. That's why the Bible says isiphiwo somuntu siyamvulela indlela simholele kwabakhulu. So ngikholwa yilokho ukuthi nisazongibona bazalwane even wonke ama-platform ama-social media. Ngikwazi ukuthi ngiveze ithalente uNkulunkulu angipha lona. Alibonge igama leNkosi. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. Amen.